Igama lami nguSimiso Wakandaba, but I am well known as Black Aqua, the Chromantical. I'm a model by profession, because I'm also an MC, the LGBTQI activist in KZN, we can say that. And I'm also Miss Gay South Africa, representing the country. But lezo indaba zakaphuma ezinye indaba sobe sixoxa ngesikhathi. uSimiso ukhulele eNewcastle. Suka eNewcastle. Yeah. Endaweni ekuthiwa kuSengagane. Ama-suburbs amancane nje. Amancane. Mini suburbs. Yes. Ngiqhamuka eNgagane, ngifunde eLennoxton Primary School, ngifunde eMandeni. Suka eMandeni ngabuya eMandeni futhi eLincoln Heights. And then I came to Durban. I came to Durban, started at UKZN due to fans and everything that we have to face in life, especially I had to drop out, tapped into the entertainment industry, and and I feel like it's working out for me. I'm finished with Kambamanga, but that's me so for you. What else? No, ngifuna uSimiso ngifuna siyibuyisele emumva lento. Ufunda esikoleni emabangeni aphansi nasemabangeni aphakeme. Cause ilapho umonakalo omningi wenzeka khona ebantwini abaphila lempilo. Ngabe iziphi izimo ohlangabezane nazo kusuka nje emabangeni aphansi kuze kuyophuma phezulu obuhlangabezana nazo esikoleni futhi ububhekana kanjani nazo? Ezimbi sifuna ezimbi. Okay. Firstly, ngifuna nje ukubonga umndeni wamakandaba. Umndeni wamakandaba umndeni abantu besizwe abaqinile. I'm sure prof yabazi abaqhuma ngapha ko Friday. Yabona nje. But umndeni wami akazongiyenza ngifile otherwise. They've been supportive throughout. They're still supportive. Mina ngicela ukuthi prof ngihlala noma ngiyenza ikhanda. Angibambele isibuko ngoma ngibambele iqhulu yekho ngiphephethele. My uncle is a hardcore Zulu, Zulu. But we understand ukuthi umntanami akekho lapha sengilahla khona. And then we come to the society. Right. Society ngikhula engakane ngimote prof. Ngimnyama. Ngiyakubona umuntu. So abantu they were saying Shaka Zulu, when you're a waste of a guy, you're not supposed to be born, yabona nani. Mina ngabe sengiduma. And then I'm like, guys, do you understand? I actually want you, not the other way around. But ngikula ekhaya nje, not even ekhaya eNgagane. Yeah. Kwaqhaba nzima, it was very challenging. Ngakwazi ngishuka esitolo ngidelelwa, yabona nje. But ngabe ngathi no. Ngaphandle kantoba because abangiphayile imalishe egcine kwakhona. Abasendlini they don't give an ish into enyenzayo. And ngoba ngichazelile earlier on, I was never a boy before in my life. Anginayo a picture or a memory or being a boy. I think ngaba umfana ngizalo bame engiphusha esibedlela. Ingane sasele in a private hospital. I was like, oh, okay, it's a boy. But no, I was never a boy because Uma Mashona at an age of 5 years, day before my birthday. And I'm so fortunate to go to my Mashona as I'm gay. Because I think I have a small memory, but my mother was a policewoman. Yeah. So ngangijwayele ukuthi nje uma bemsebenzini ngithatha uniform yakhe ngigqoke going into hills sikhwama ngiphume ngaphandle kwakhona driver kuthiwa July ayihleze ngithatha ngisheza hansi stop ina phone uthi lalelani uSimiso nangezansi so nasesontweni bayasho ukuthi hayi wena Simiso kade sakubona wawujayele ukungena uma uyinkonzo enkulu model model yaphambili kumfundisi phela umodel uma akuthatha ukushaya phandle ngabazi akushaya ukhala engaqondi phela ngimodel yabo so nawabona ukuthi wathi lokho ngishaya lengane izozibe nenzonto let me just let him be. And then uNkulunkulu decided to take my mama ngangibona ukuthi uzale ihani enhle kanje. And then that's when life began for me. 2005, 30th of January. That's when everything just started going. Especially in this community. Nje
Because umuntu okusupporta ukuthatha umntana everything is going to be okay. Now you have to face this life thing alone. So semele ngiqale pants and try to find my place in the society. Bekunzima, afika mama bekunzima. At school, kunzima ungena ama-toilets. Ngena e-toilet labafana. You know how boys are. So they'll make me feel the truth to you know what? Yeah. Ngiyastabambe uthi uyahamba esikoleni uyamenyeza you're getting bullied nani but I think mina ngikhule kwi-era yokuthi everything was starting to open up yabo abantu they started understanding at schools but it was hard it was hard I mean bengikhalela nami esikoleni because emandeni angithi sibamanes ngathi bengikhalela nami-finance kodwa ugrey yes shit yabona ke la primary school started grade 7. That's when I started being the G at school. Netball league. Was the coach for netball league. Okay, we need this person. So now it's my rules against them. Then I started teaching the society. That time, I understand what's called LGBTQI, XYZ, yeah. Okay in this field, you know, that's the only people I could understand. So, they started getting comfortable around me. Because obviously, but I always have good hands on my side. So, but kusho ukuthi mina semele ngithole indlela yokuthi umfula abali yabona mfethu sengilona nje manje no ngathi angakho imoli la emfuleni rather ngoba ngizogaxela went to high school abayazi iNewcastle abayazi isikole ekuthiwa eLincoln Heights isikole samahasha so when you colors blacks Indians and mangikhuluma labantu angikhuluma nje nalawo uzawabona aba-posh it's the most righteous school ever but very good in education. I love my school because that's when impilo yami yokuba yi-flower because that's when Black Aqua came through. So now Simiso sesangithatha simbaya kuphi eceleni buya uBlack Aqua ke manje Black Aqua to take up the space uthatha over you know the story. So grade 8 started, and then now I'm a small fish in a big pond. My nigga, my game match. Now, actually, no, come on. I think the only gay when I came to school, it was me. Like openly gay. Stubborn is sitting and just straight like a brain. Yo. And then I was there. So I imagine me fagging my big boots like. What should go to get man? It's about to go down. I need to see what I can do. Grade 8. Yazama, I netball. Didn't take part in anything. I was quiet in class. 9, I had the best teacher ever. I was such a married to her, but she was the best. I remember. Why is I struggled himself? Milan or whatever. Why Tengani Muslim yabo engithanda ngithi mangafuna ukuphuma phandle but you know it's come stay in class I'll buy you food yabo because kwakunzima ekhaya mfuna qhamananga kwakunzima because my mother was a breadwinner so saw myself in the school my uncle is not working nobody's working at home income ekhona yilaba abahola imali ya grant in a suburb yabo so it's hard electricity 5k yabo yonke into kunzima yabo so wayijwayele ungithengela ukudla yabo ngihlale naye ngabona ukuthi no man sakhuluma ngafika ngathi but ekugcineni I'm a human ngumuntu why people are treating me like this why benza into inhuman but nami I'm not that bad it's just that I'm tall and dark and gay so kumele ngenze njani kanjalo into eyi-one bathi Simiso you're beautiful
you are gifted. You are the generation of angels. And no one can tell you what you must do, what needs to happen with your life. As long as you have people who support you and love you, labanye abantu ibabeke eceleni. Grade 9. Qhubeka netball, that's when I'm pushing netball kakhulu. Because I feel like that time konke ukucasuka kwami ngokudelela ngikhipha netball ebholeni. Yabo. Yeah. That's really angazi ukuthi everything. Mangifuna nje ukusuka emhlabeni thimi ibhola ibhala ukora done. Gijima. And wokubone ngisho ngidlala mina ngisama ucoach ubheka uzongixolela. Ndo coach wami namanje uqhukayo. Yeah. Ngenxa wesize 13 wami. Ngamshanje ngeqhakala eqakeleni la. Because I was so angry. Ngangizoleni mama. Yabo. Ngakwethe up kanti nami ngiya up. And uthi uzama ukungidefend ngavele ngikudlula ngenyawo. Uvuka indoda. Hey, ngisaqo size 9 inkosi yami. Ushem. Lapho nje ngila 13. But ke ngadlala netball, ngaqhubeka ngadlala netball. And then started modeling. That's when I shifted ngempela ke manje. Because netball, as much as being discipliner, being discipliner ukuthi ngicreate my own space. It's what understand what I mean. And not netball, I think in a way yaxesha ngenza ngaba antisocial. Because the only thing that I could understand it was netball, my books, netball, my books. Sengikhuluma isingisi sengikriza ngale ndlela. And then umalume afethu lalela bese ngesakho uzogcina egate. Uma ungena la uzokhuluma isizulu. Ngingakangeni emathungeni. So I'll be like, no uncle, but you understand? No. Cha. Khuluma isizulu because I think ukhula endaweni enabantu abangasibala lami nokukhula ko model C kusho kanjalo ngithi kwenza model C. Yeah. Isingisi si first language like home language. Khuluma isingisi throughout. Cabanga uzokhuluma isingisi from 7 till 2:30. Khuluma isingisi. And nase emontweni ubheke ekhaya. Isingisi usayobhala ubhala ini isingisi. Isizulu lapho uzocaba ukuthi soqanga bo 5. So umalume athi lalela iyeke leyo nto. You're going to lose yourself. Uzolahlekelwa usimiso bese kusala usimisa. That's what was simi. Yeah, simisa, simi. Ngaqhubeka netball ngaba fortunate enough ngadlala eMajuba, play for KZN email netball. That time email netball ibingakajwayeleki. Yeah. In Swarts. So now also manje bonke anodlala netball ayisabani. Straight akuzwa futhi UK. Inkonkoni. So we understand ngitelelwa yonke leminyaka. I'm an orphan. And ukudelela kwami ayikuthi ngitelelwa ngiright. Ngitelelwa ngesensikhathi ofena sicala uthola esibhobokile isikhona sami sibhobokile. Nje nembobo engaka. So ukudelela kwami kuningi kuyakhelana. It's breaking. And I also went through something engathanda ukuyishare manje because I'm still in a process of healing. Yabo. Kodwa ke kuningi yabo vele kwaba kuningi now ukuthi manje I'm losing myself. Manje senginekile yabona nje ukuthiwa dekana itafula uNkulunkulu eyibekile esiphambanweni. Yimi abantu nje ngithi yasini it's fine. Suicidal notes. Every week suicidal notes. Nje ukufa. Yabona umalume ngelisikhathi wathi mina simuso senzo kushaya manje. Ngoba le ndawo le ngcothi zakho uma uyibhala uyibhalela thina. And uthi thina senze njani sicabangeni at that time. Uthi wena usisi usho soba a failure. Yabo. And into ebhlungu ukuthi my mother wangishiya day before my birthday. So ngoJanuary nje ilapho yabona mase kophela inyanga. That's when everything comes back. Uthi lalela awunamama. So yeah, yabona nje yo guys. Life. Kodwa ke it's okay. It's fine, we live. It's feeling nje yeah. Go back. Yeah. Modeling. Qala umodela ke.
modeleni ke mina guys ngifuna uqala ukuqamba manganani. I feel like mina I face the good side of modeling. Modeling iyangibuyisa. Abuya. Qala sathi okay manje sibuyise Smith. Who are you? That's okay Smith wakanda. I'm going with no. That's ngenele Mr. Ellis Newcastle Township. That was 2015. Awungenele. Nakhona ngongenisa ukuthi yazi me fresh pressure umngani wami ungenele people have been telling me modo yabo umngani amathi thumngena so yanje lapho uzobona noma ungathandi it's fine yabo manje wanginamani dinga registration ngathi mangifika umngani amathi no it's fine ngizocela mama sikhokhele so2 yabo because angifuna labantu angibajwayele manje ungiyongenela competition ngingenela because of beleza lumngani umngani akafuna ukubhoreka Angel Thuma ayisaqhubeka nje samodel hayi bo ngabona ukuthi kumnandi like hayi ama-workshop sathini hayi bo okay ngiyakwazi ukubona abanye abantu abanenkinga icishe efana njengami yabo but now it's still tricky imina kuphela isitabane I'm the only gay person khona vela amantombazana who are lesbians there are guys there's girls and there's me ileyo into abatricky wathiwa okay kufanele sikufake ku-Mr. Newcastle Township. I was like okay it's fine yabo I don't know how I made it to the top 5 angazi lotho okay competition qeqeqe top 5 mind you sengiyazi ilist abantu abazowina ngiyibone kuphi day before yesterday so my sister was supposed to be usisi wami wayengena uMSSA back then ngemuva so wayezoba judge that's fine ngamfonela ngathi please don't come hlala lapha khona ungasizwa ngiyakhala indaba konsenjani because usisi wami one thing about my sister I have her she has me or Angel Ndaba mina naye against the world it's about 2 kuma literally it's about 2 so angithanda ukumbona ekhala naye akathanda ukubona ekhala what's going on it's ilist esengibonile and I'm not in the list laba they are using me to get you kahle mina ngabe the competition ngisaqhubeka kodwa ngoba bafuna wena bayangisebenzisa hayi ngikhala qala ngathatha ama decisions are wrong ngoba Newcastle guys yabona nje uqhawe Newcastle who knows Newcastle yes nje ukuthi impela seNewcastle enjani Jokuboniwe laphana Jokuboniwe lapha Newcastle that's when my life began nokubona alcohol that before I'm sorry ang friend angibegabi kodwa ke xoxa story sami kugcine yeah ba qala phuza made it to top 5 that's how you fuck shit mina vele mizu umgunyathi I saw so now I'm exposing them explain before the competition not I know and I know for a fact ukuthi you guys talk you won't place me for a fact that I know angazi ngaplace kanjani but umuntu ayikhona elistini she became the queen of the king and yeah I think the camps it was good joyela abantu yabo different personalities every day because we understand angisuka from a lovable family being bullied ngasekhaya being bullied at school udelelwa ngebala lami ngeheight yami to netball creating my own space esikoleni lapha ngasengiqala ukuqhakambisa khona we have netball players la nationals so sekuningi now sengibona abantu abangama models and guys in modeling kuhle kubi hathi ke siyakhulisa yeah ala FCP approached me Facebook street FCP models ngise Newcastle FCP is in Durban 2016 ngifuna grade by grade 10 oh and then I forgot this laba bengimodela nabo bonke bavula i-agent yabo kwa-Khandiwe group ngasala ke egroupini
Uyachathulwa manje. Ngana babuya manje. So yabo lento ukuthi sijwayele ukushutha. Yabo, sashutha. Phela esikoleni ngase ngisithandwa. Yabo. Ngenele i-competition yala town. Ngidlalela ama-national. So I'm like a teacher's pet now. Yeah. Well, I mean, esikoleni in high school ngangathandwa yingane per se, ngangithandwa uthisha. Yabo. So nalokho futhi kuyabanyanyisa ukuthi wena uthanda uthisha kanjani. Yabo. So sashutha ngefoni yakhe yibo. Ngiqhama ama message if Maxie le agent ukuthi izovula and sofaka groupini abangenile. And nonke nikhona egroupini. Ngiyashutha ngena WhatsApp ngathi Chomi ngiyaxolisa. Kodwa what is this? But ngixolisa umngane wami ngizamile kodwa nami ngibona ungekho kwathiwa uAkha simdinga yikho for agents here because he's gay. Afika ngathi or if you ukuthi akhona simodela nawo ababe ngishela ababizwa ngani after nine. No, siyeza lapho. Yeah, so siyeke le. Siyeza Story for another day. But then hey, manje sekwi FCP. Yeah. FCP that time in 2016, it was the biggest modeling agency in KZN. So more approach FCP khona abantu abahle nje bafana ba rights abantu abazona rights. Approach ngithi hayi mhlawumbe khona umuntu owenza page. Hayi kodwa ngiyabona hayi bo followers angaka. Ibona. Hayi bo please confirm your number. Mpanike number. Hayi. Ngeni message ku WhatsApp. It's one. All right. FCP hayi bo we saw you work nani. Would like you to join our agency. Okay. Avela ngathi okay. WhatsApp please send us the pictures. And send it to Mazamzala. That's all right. I lose the second Saturday. That's okay. And I'm mad. And I luto. Avela ngathi ilapha ngakhona kodwa. I had my cousin wayehlala la across the road la ngihlala. La iduzane kwakude yabo. So ngamtshela ngathi I'm coming to Durban and ngizoke modeling agency ngeSaturday weekend. Angishilo ekhaya. Ngingane na 16. And ke phela that time angithi ngangisa sasajona okay ngahla. Cha siya lapho ayikho phezulu. Angikho phela phezulu. I want you guys to understand ukuthi ekhaya they didn't know what's going on. They just knew Simiso ugcine ku top 5 yabo. Yeah. Ngihamba ngomuntu ngithi ngisa model ku weekend. Ngiyabona. Ngiyakundu yabo. Yeah. Undu is my cousin. Ngabona. Hi FCP. FCP guys. But lalela asifuni laws amukuba uyena. Now trying to be a boy nan. Yeah. Luckily i-makeup artist engiyifica lapha yinde uTi. Mude he's gay. Bafaka ngibiza. Yasayidibene. What's la? Wathi abanye into enzayo la. Angikusiza ngalotho. I want you to be you. For you to make it here. Ungazami ufitha in iba wena. Mawukuthi sukuma ushaya catwalk. Shona khona. Wathi futhi lalela hlala phansi uzoqhokiswa umene. Ngahlala phansi. Ngena kwesikuti. Ngaqoka. Ngashutha. Did wena. Yabo. Wathi Ntombazana. Be you. Ngabona ukuthi ayike. Seziyakhala. Mvala phansi kwathi kufundisa umodel. Ufundisa ukumodela ke manje. Umodel. Hayi. Matsilalela mawuphuma la imali abantu ngisho umuntu akudelela kodwa ayegcineni kwakhona ekugcineni le. Yasho ukuthi hayi ghost lo. Wathi be confident madam. Ngabona ukuthi yebo. Bathi usuka ku-continue council bathi buka nje bayokuscoutela le ukhasele uzoza la uzobhayiza bathi don't make it their problem to be your problem and ungafuna abantu bazwele uyigay kwakhona nje lokho courage enkulu usuzovuma abanye abantu bakucindezele don't be like that hayi
ngaqala ngibele Newcastle ayilina esikoleni alina mascara but today was also part of the management asilalela Jomo ngizokubhalela incwadi esikoleni sakho ukuthi you part of our modeling agency, so when anytime mawufika mhlawumbe you have makeup on or whenever they would know it's on us. Ngathi mangifika esikoleni before ngafanga island ngabe ngiletha that time me and the principal said right in management or HOD percentage excellence or HOD nan say right so ngabahlalisa phansi ngabatshela so I've started a new journey, I'm modeling now, I'm a model and uzokwenza kwenzeka ngesikhathi ngifake inzipho ngizobeka kumagigi nayi incwadi qala manje how the kids are going to film ngababuza nje imibuzo u3 athi ngeke ngafela before la esikoleni no ngiyena ngibona kwi black book la esikoleni no angithi I play my part in the school ngu assistant coach netball ngiyakwazi ukufundisa nezingane lo hodwe ngifundisa so why you guys ningivalela inzipho zomvimba kuphi everything that I've been doing I thought okay next time I understand hayi ngabona ukuthi bangikwazi ukugoqothisha akusekho ke nomuntu ongehla ngamgoqo manje fanele nzipho esikoleni ngifana nezinkrophe grade 11 I was the first gay in Newcastle ukufaka iweave abantu babesafaka yini bayibiza ngama lace wig leyo othe lokho sekubuyile manje bathi ama ponytail engenzile kodwa yeah I was the first gay fire weave Newcastle yoke Newcastle nama pattern yes and abantu abaningi abazongithola comment section they know I was the first gay in Newcastle ukuba proud and with full on makeup on my face nje first I makeup or ama weave kwasejwayele ukufaka ohusu labo mama base Newcastle ngisho namaslekwe nase Newcastle ayazi imina hey ubaba wami all thanks to Blue Glamour House salon engaba brand ambassador 2016 ngaba brand ambassador salon you understand ke manje incwadi brand ambassador and la e Blue Glamour House kwakuyisalon kwakwenziswa kudala kuyo so usisipume sengathi mother and daughter vibes yabo engithuma na I'm trying to sisipume mina sengikhathele ukuthi lokho lethe owafathi wena wangijela ungibisa ngobani my boy yes my boy mina sengikhathele wena ukuthi uhlezi ufika uzohlala la ungasebenzi ngithola ama client wena sokwenza mahala whatever ofuna ukwenza nami ngangisaskema ama slay queen lapho ohuso ngathi salon can develop it my house that time in Newcastle it was the hotspot salon so hey qala lapho ke fire makeup esikoleni delela ke manje uyaphethuza manje sengiyadelela ke manje sengikhokha isibongo sayonke leminyaka bangidelela angithi mase ngizoba big fish yeah got approached by ama agencies amakhulu went to model for SA Fashion Week and wrote a board nje kwaningi manje sengiziphethe phi yabona esikoleni naso sengazibona sesekubambe impilo yami ayisekho la kanti ngapha outside la sengiyenza nje ngoba ekhaya mina ngihambe ne report egcineni mina ngangilova 2 weeks ngiye kokudla ngidela mbangeni KZN ngangihamba like crazy yabo and then 2017 unomusa okay khona ngaqala ke manje ke angithi black akho sengitholile I have taken up space in the entertainment industry in Newcastle nakhona ngiteke ngani ngiteke ngokuthi ama brand ambassador esalon I'm also doing promotions yabo so sengaqala izinto zahlangana manje yabo 2017 angenela umodela futhi angithi manje umodela ukuthatha break ngo2016 ngenxa ukuthi nje FCB kwala 2017 kwathula ngoba reason being ngidla Newcastle FCB is in Durban so ama gigs amaningi
ala eThekwini. So kwangasebenzeki. So took a break ngathi yazini brand ambassador. Suke lapho izinto zavele zakhanya kakhulu ke manje. Avele ngaba uMiss Gay Newcastle 2017. Ngathi yeah. Hallelujah. Now sengizongena umgwaqo uba activist ke manje. So now I need to take up space going to schools. Ngitsaba ingane ukuthi okay guys, there's something that's called LGBTQI+, you know, because now kwamina being Miss Gay Newcastle ngisafunda ukuthi khona LGBTQI mina ngazi khona nje lesbian. 2018 did my grade 12, completed my reign, ngayidlulisa crowning, and then radio happened. Radio 034 and approach. That's ngoba uMiss Gay ngalapha as i-interview. Yeah. Yokuthi i-radio ngiseyaphela. Bana bayabona ukuthi hayi wena unendaba wena engathi i-entertainment uyayazi. Yeah. Cela usosivusela i-show. Every Friday uzosenzela entertainment and gossip. Yabo. That's okay. So vele nje into zo Beyonce lezi. No, babe so duma vele. So now bonke labantu engibathandayo sekumele manje ngihambe ngobabheka ukuthi what's happening with the live nama events. Vema events kangihamba ngayigroove phela ngase nguyi celebrity eNewcastle. Sengibiza ngaba la ngapha hey phela akwa. Seven. Yabo. But ke yeah. Started Radio 034. Radio 034 baqala izinto MC gigs. Abantu sebangifuna manje. Bafuna MC bayathi hayibo. One voice emnandi kangaka emanzonzo kanje uqhamphi hayibo. It's the Black Aqua. Mind you, akakafika eThekwini. So now so Black Aqua. At that time I was the Black Aqua. Yabo. Yeah. Ngakabi romantical. Right? When I Black Aqua, hey. Did good in Newcastle. 2019. Ngihleli nje ngipholela enhloko la ngithi uzothatha gap here ngizoyipholela nje angimisele ugel nje lapho ke vele ke sekhona nomuntu right yabo ngineza no girlfriend allowance who shuts up my soul allowance sicela ungasijahi siyenza lapho so qale ke manje ke NCR biggest radio station in Newcastle. Aqua, unjani? Ngiyaphila. We got your number with database yabo radio presenters ala. Radio 034 is a value. Reason being, yeah, you know community radios and things. Yeah. Ngoba shemu bangenzela kahle angifuni nje ukubangcolisa. Okay. Ngathi ya ubeshu. Yes, he was doing the morning drive. So we understand eradweni ukuthi into efaka imali kakhulu i-morning drive ne-afternoon drive. Yeah. Hey, akwa sicela uzosivusela i-show. I-show yethu iyaphelela ama-viewers. And it's bad because if morning drive iphelela ama-viewers, it's the end of NCR. You understand? Asengena on a it's not sinking, but now, it's okay. I'm not doing anything this year. Yeah. So it's fine. I'll try, guys. The first show I did. Mind you, when Sevenza, we community radio. We had a tafula nama headsets in MIK1. Yeah. Ito yabona sengizongena kwi-radio manje nesikhathi street yeah kanti lapha it was an online radio so ngangikwazi ukukhuluma noma yini lapho la ngizokwenza i-breakfast show ngi-co-host so khona ezinye izinto noluthi angithandi lo sibani bane sekumele manje ngibe la yabo first day it was hard ngiqamba manje ngaze ngitsho ubhisho ngathi bisho angeke mfana ngathi ngizomusha can I please have some water so yeah saqhubeka first week it was hard second week aqala ama viewers
akhuphe yaphezulu. Yeah. Akhuphe yaphezulu ama-viewers. And that time, mind you, umuntu ofende indaba uKhosithwala niyamazi ke guys. Big Brother Titans winner waseNyukhasela. Sasifunda esikoleni esisodwa eLincoln. Sidelelwa so-2. Yabo? Yeah. Sidelelwa so-2. Ngixolele inkosi yami viewers. What is very important. So, sibabili. Yeah. Mind you, eLincoln, singama-model so-2. Sasidelelwa so-2. Ukuthi sibade and sibakhona nje lo mfana wesitoli angeke ngimkhona. Basidelela ukuthi because we were friends. Yeah. You know. I should say Khosi nomngane wakho isitabane ngama-models kodwa nibabi. Ngibamnyanga, yabo. Look at Khosi now. She's the hottest thing that happened in the continent. You know. So now I'm the hottest thing that happens in South Africa. But yeah. So sekuyimi uKhosi la. So uKhosi angithi ngalela nje untwana yesi. Yabona wena into umuntu uyenza. Wena nje ubanda lento esho ubhisho in Edios Spice. Producer ngijabula ukuthi akho ngathi uze kahle manje. Viewers so baphathi bayalona. Mind you mina ngasisa i-owner i-registration yethu yangahlala eNyukhasela ngayisisa lapha ehlala khona. Yes, eNyukhasela uzobona uBlack Aqua. Yeah, stand up custom now. Ayi ngiyabona. Ngiyamanga. Morning bang. Ngedwa. Yabo. Ay modeling agency engase ngikuyo that time because khona modeling agency enkulu engangena kuyo. Waphela bele. Yanginikeza i-internship. eHoward, UKZN, to go do media studies. How? Okay. Work. Yabo manje ngithi yazini ngavele lapha sovula ngo February into January manje. Vele ngibacele ngithi hi guys, it's fine, don't pay me. Mina the rights ngidinga imali. Yeah. I mean, I'm just here because I'm helping you guys. I mean, I'm Caesar. Now I'm well known in Newcastle, so I approach her, my events. What's the same CA? Yabo ngihamba amagaladini manje hayibo. Hlala akha. Welo butelelo Newcastle abantu sebethi mama kuwe bani. Aw. I vele ngibatshela amaqhafu parents guys, I'm going to school. Definitely going to school. I'm going to Durban. I'm moving to Durban month end. May 15th is going to be my last day. I like it. So I'm just 18, but people are loving it. 18 then. Abantu bayakuthanda. Still, ngafika ngathi no, it's fine guys. Into singayenza ukhuluma nje iqiniso at this point. I'm sure nabo bamfuna umlalelo ongafundile. Ngabela ngasho ukuthi guys, the opportunity ngcono, going to school and I'm moving into the city. Ngicela ngivisele inhlanhla nomkhuleko yini ngiyangithanda. Ngizonibona mangibuye eNyukhasela obvious. Like ha kusayikhaya ngizobuya ngizonibingelela. And I did that. Ngangisho ukuthi mangibele ekhaya ngile eThari, ngihlambe bangibambise. Lelo out, namhlanje the special guest. Black Aqua is back. Yabo. So yeah. Ngahamba. Mind you ngoba ngenza ngapha ngezo internship, they're only going to cover tuition fees and books only. I'm not getting anything. I need to look for my own accommodation. I need to cover myself for transport. Everything. Ngavele ngashaka ngathi ngeThekwini. Ngibuza ukuthi ngisho nini 2 days before ngihamba. Ngathi ngeThekwini. Bathi hayibo. Uzothatha imali ngathi ngizobona mangifaka. Yahamba. Mina yahamba. Kusuka kwami ekhaya ngahaka. Ngasukeza. Lapho ke ngafika ke kaSathane ke ka photo finish. Fika mind ungizwe eNyukhasela vele ngiqhuvese yabo. So ukuza la eThekwini ingqondo yami manje sekubuye ukuthi hawe manje uzobona uBhebsodumo. Uzobona uMadanono. I can't wait yabo because iqondo ngangithanda mina uBhebsodumo. Okay. Asivene uBhebsodumo ngazithanda iqondo. Khona iqondo lakudala lithi hayi thana manje khona leli la uPhethani
yes Peter wangenza ukuthi ngihlangane la ngeqomo ayikho enegender ngase ngizwa besides Gqomo hayi Gqomo zakang fika eThekwini hlale endleni wethu ngathi you know athi ngayitshela mina ukuthi angeke ngihlale elokishini ngathi ngihlale elokishini empilweni yami yonke yini into ezongiphosela elokishini ayikho ngizohlala la izinga lami lapha libuya khona yabo hlala endleni wethu Funde Howard ngabona nje ukuthi okay isikoleni kumnandi ngene 5 intambama sengathi ngasebenza kuma 8 okay it's fine chilled qala ke yaqhulaza manje ngathi ngifika la eThekwini first day mashiye kwama ngabuza ngathi clubs intambama kakasini endlini yotshwala yeah manje ngiyowenza orientation Monday ngifika Saturday and kwamele mina ngifike Sunday ngathi lutho ngifuna ukujoyina eThekwini qala hayi fika kakasini hayibo ngafika kakasini hayibo nangu umadalo hayibo abo hayi uhleli nje chiliwe okay bese na complex labantu ngibabuka eTV sengibabona live it's fine kodwa ngitshela ukuthi one day ke labantu kuzobe sesiphefumula umoya owodwa lapho ngale ngiyasho ukuthi one day kakasini ngiyohlala ngale hayi ngiqala ke ngana maye bahamba kahle qhubeka ngabhenga ngale manje mina ngifuna uqamba bangeThekwini ngijiva like hell ngijiva kodwa ekujaveni kwami ngibe ngokuthi I'm making connections paving my way angimele ngijive la ngifuna ukuthi mangijive caca I need to take up space network networking and ukunetwork kwami ngizokwenza two dancing ngizokujivela mina ngivula isikokelo ngijive ay approach Makhoba Sandile Makhoba intatheli yes my brother Makhoba approach Tia what do you do yabo manje sikabuza yebo bhuti wasongibuza what do I do the fudge yabo wathi lalela uboza sekakasini ngisayiregular sekakasini that time wathi uboza nabangani bakho kamashampana I have this event ebizwa ngoSolomlomo Tuesday yabo wathi okay nomngane nami ke wayebabela ngenelwe imali zebhokwe so ngangithi Chomi ethi yathu ngithi lalela sengizole connection omusha athi kuphi ngathi mashampana wathi kuleka manje samkhothenga ama Hennessy right Hennessy sathenga sofika siba amantombazane la phela simenyiwe sa request sasino driver wethu yes sasino driver phela ngithi umngane wayengenele imali yamakhosi yeah safika amashampana ngathi mangifika ngabona wonke lamasele wonke mangithi wonke because now eSolomlomo yaqalwa as ukuthi la eThekwini ngithi nazi ama artists from Thursday till Sunday babis Monday they recovering Tuesday they bahlangana yabo so eSolomlomo yaqala ngokuthi wonke lama artists ayihlangana at any BNP or wherever yabo ayihlangana kwenziwe ibride phuza utshwala kupholo la enhloko so kwaya ngokukhula agcina sekuyi-event because sayasikhula manje ukuthi hayibo sesibememba abangani sebenzisa abangani abanye sebenzisa bagcina sekuba i-event and then that's when we went to Mashamlani so Mashamlani aqala nami faka abantu vele ngithi manje senginetworkile sesibizana ngoThomi yabo qangafaba athi Makhoba lana why ngingakwenza ibrand ambassador straight ngoba uyadansa and uletha abantu uvela ube brand ambassador hayi okay brand ambassador siqhubeka moving him to places you know that's when uqhuma article came through yabo kwathi hayi yabo wena uyilento le ethanda iqhulu wena igama lakho amelwe ngombulek akho
kumele ngabe ublack aqua wegqomu yabo ngabe ngathi okay black aqua wegqomu right kusho ukuthi kumele ngiyibrand because kusho ukuthi umakhoba ungitshela indirectly ukuthi listen instead of you ujabulela bonke labantu bakujabulele nawe ukudansa kwakho brand yourself brand ngathi okay black aqua and then my sister gave waba nontwana yabo so ngamtshela ukuthi baby I am not your auntie, I'm definitely not your uncle yabo yeah so I'm your aunticle you know aunticle yabo and then yeah the rest was history. I'm one of I wouldn't say the best, but I'm one of the unique and the best public figures in Durban. Yabo mangihamba nje ngihamba ngithi manje. Cause yeah, that's me. I'm from Kamabanga nje. I think all in all akazangifeza ingqinamba eningi ngiphandle nje ingqinamba zaNkulunkulu zokungithathela umama. Yeah. Otherwise nje manje sengi-right ngoba manje nami sengiyakwazi ukudelela. I'm taking up space now because I'm tall enough. People need to look up to me. Yeah. Uyabona ukuthi ngenza ukuthi awukade udalelwe ukuthi ube komabona kude. Yes. Nje namanje nje. Cha ube present. Yes. No, yabona manje semele nje ngithathe le thende kuba presenter yeah MVP right. Even go radio kuma radio stations ubengawazi bekusebenzisa cause public. Exactly. Ngikhombo kahle kahle. Ngikhombo. Uyayithuzela ukuthi what do you want? Do something. What do you bring in the table? I bring everything. But vele what do we khombo vele? Yeah. Ngikhombo. Ngokuzalwa uyikhombo. Ngabonakala ngokuthi ngithi ngizalwa ngiqhuleka. Usho khona ukuthi I am very dramatic. But I'm very sweet. I think ugogo khamba vuka. Yabo. No. Ngisafuna ukukubuza ngobuhlalo lobo. Lobo oblapha ezihlakaleni. Cause kuyashiwo ukuthi noma kunezinkulumo ezithi imost yabantu abagay sebeyiza ngoba. No, usuke engenwe umoya womuntu wesifazane. Yeah. Manje wena ngokubuka kwakho noma ngokuhlaziya kwakho ngokucabanga kwakho since uyena lo muntu. Into spiritual le noma into esegazini kwenzakalani ngokucabanga kwakho noma uhlaziya. Wrong. I won't lie to you. It's in my veins. It's spiritually. It's there. It's there. I'm gay. I'm everything. Ngoba nasemathongweni futhi ngogogo. Awusitshela ngendoda yakho yokuqala. Yo, uqala wakho umjolo. Kade lokhu sijaha usikhela phezulu. Awusitshela ngendoda yakho yokuqala umjolo wakho nje uqala. Bayishadile. Uqala ngesimanga ke wena. Very old. I think right she have 4 times 4 age. Why can't I do it was just an old man in Canada. Ehlalile go lefika ngama weekend. Yeah. Enyokazela. Oh, how was I to give my secret? Abasikhanya ngixolisa. I'm so sorry. Sorry. Okay, approach kanjani kwenzeka kanjani usithatha usibeke nje. Okay. Again, ngoba ngishilo. I'm sorry. Ngicela ngangibophise ongangishaye. I started clubbing at the age of 9. Angeke ngisho ukuthi iphi indawo, but I started clubbing. Being in a club scene, angisho my house party in a club scene when I was 9 years because I was tall enough. Yeah. You know. So, okay. Bang approach her since 2010. Mas I'm from 2012. 2 years wayiphekelela bo. Because abangani bami mina I had abangani abadala. Yeah. Who were the hands in Durban. Yeah. So I was in Newcastle. Yeah. So nami I became that hand. If so, meaning you being hand. So now I'm living a double life. If so, he didn't even know my age because I was 12 years that time. Yeah. So we dated. He didn't do anything to me. I think I love you. Yeah. I understand that. Later I would say I love you and she would say, hey, I love you. Hey, what's that?
Yabo. Yeah. And he was the first guy who gave me 700 rands cash. Yeah. Without doing anything to me. Iqhawe noma umbeka njengeqhawe. Yes. Hero. I'll forever appreciate it. Like, ngikwazi kuba nemali ngiyifihle because ngiyingane. Ngiyifihle zonke ngibeka ngo-50 pin. Khipha 100 rand ngithengele abangani bami ama-snacks. Ngibe ne-drink nesinkwa. Hayi, yabo. Yeah. Ngithengele umama kaSpanman. Uthenge ninikeze, yabo. Yeah. And then I started being a slay queen. The things slay queens would do. I think from the age of 12 years till 19 years, I was a slay queen. As a gay. Uthandana nobani ubathola kanjani? Sifuna thina ukwazi ukugcina kuze kuyophelele ekamerweni ukuthi kuqala phi kanjani because njengoba siya understand manje. Yes. So, I used to date old men. Like amakhehla. Rich old men. And unfortunately my mama felt leyo mpilo ibuhlungu. Ibuhlungu because lo muntu acontroller and kumele uphile emseni wakhe. Kumele uzwe ngaye ukuthi ngidinga ukubona. I don't need you to be here. I want you to do like this. But funny enough, when I started doing things, zabantu abadala, Yeah. I thatha ngekhehle virginity. Ithathwa ubani? Ithathwa best friend wa umuntu ngangine situationship naye. Ethola nomngane wakhe. Ejola nomngane wakho? Nami ngithola nomngane wakhe. Okay. Ngoba 1 + 1 = 2. Bet. Ngiyadideka mina, ngiyasala sikumphathi siyasala. Okay. Prof. Yeah. Wena ujola nomngane wami, right? Yebo. And then nami ngijola nomngane wakho. Okay. Kodwa mina nawe ngathini if umngane wami egilile ukhuluma nami if umngane wakho egilile ngikhuluma nawe. And then ngoba i-situation yokuthi ngibuya kwi-netball ngikhathalele nawe uyibuyele emsebenzini and 1 + 1 = 2 amafonini ama-chats yabo because ugayi wakaqala wathi awusende isithombe sakho sende samngane but not this one sende samathi I never mind yabo. Hey. Okay. Wayifunda ivaliwe? Ngangayifunda ivaliwe like throughout ungitshela ukuthi woza sizomasajana. Hey. Because ukhathele in my mind sizomasajana. Hey. Yo. Hayi ke khona 6 uyazi ngiyaphuza insango yakho. Hey. Ngayitshela ukuthi yabona la ngoba ngiyovalele ekameleni and 3 ngizophuza lo tshwala ngihamba. Manje kunama-pitbull ekhaya. But yeah, that's how I lost my virginity. I lost it. Yeah. Manje wamtshela umngane wakho? No, ngimtshele I think 2 years ago. Wadla indoda umngane wakho? Manje lokuyena kothandana naye ngqo kwahamba kwafika phi ke kwaqhubeka? Naye bayijola nomngane wami. Ekuboliwe inyukaseni. Nifihlele nimkhuba nonke la. Nifihlele nimkhuba. Oh, child umngane wami phela bethu angithi ngoba ngisho I understand phela ngigay. Yabo so when I used to date, funny enough, I have never dated anyone in Newcastle. Angazi ndaba. And reason being, ngoba ngisho ngithola amakhehla, amakhehla eqhamuka ngale. In Newcastle they were like my brothers. It's fine. Funani. Bless up head. Akangiswe yena amakhehla. Phuthela ukuthi abafazi babo ba weak, ba comfortable kakhulu. Bayashada bayiyekelele. Back approach noma wena udlala igame yakho. I don't approach mina. Funny enough, ngifanda mina magay ukuthi ngihamba ngifana ngamshado no. Mina ngiyashayelwa ngathanda ukushayela ngathanda. Ngizise nje ngo Ubukela. What? Oh. Manje nje yeah, ngangishela. Manje awukaze waya esipontsheni nomuntu osifazana? No. What?
Fish, never. Oh, I like vegetable, not fish. Manje kuyenzeka nolalela amantombazana abangani bakho Yes. mhlawumbe ibuyele ukuyophuza. Yes. And uzongibuza ukuthi angivukelwa angifili lutho yini? No, I don't feel anything. Bangani bami bayashintsha ngibabuka. And nothing is happening. Kodwa ikolokolo yengiphe lenhlahla. Ngoba nje kusho ukuthi wena uwe. Omunye uthi ugeza ngisho nabo ukuthi da. Well, but I paid on my friends. Bona ngoba phela baqondile bona bangamantombazana aqondile. Akwenzeki mhlawumbe bashiselwe igazi ebusuku mhlawumbe nilele. I'm a girl. Like guys, there's one thing you need to understand. I feel like abantu kumele basoke le ngqondo leyo ukuthi because use gay uzohamba naye mhlambe avukelwe nani no guys. Ngizovukela prof mangibona wena unqono phambi kwami. Umfana. Exactly. Ukudla thina. No, but now because there's one thing you need to understand. I'm openly gay. Yeah. So I'm everything a woman is. Okay. Yes. Wena ulala nabanye abafana. Yes. Awulali ntombazana. Yes. Wena uyafaka noma ungafakwayo. I'm a receiver. Abanye bathi I'm a bottom. Hey. Ngiyatshiwa. Ngalokhu. Okay. Akaze kwenzeke yini uthola umunye owesilisa naye efisa? Efisa? Yeah. Ngiyakutshela ukuthi no. Umivukile uyayimise kanjani? Ivuke phakimi? Yeah. Umisa kanjani? Mhlawumbe uyalinda kuze kuyibohlele cause thina into yokuqala efika ekhanda lethu ukuthi ngingasizakalaphi. Mina that's why ngisazi ngisho ukuthi I'm a woman trapped in a man's body. Ingqondo yami mina ukucabanga njengomuntu osifazane. Angifani njengani uzobona isiketi bese not like that. Uzodwela nje umfana ngibuka. And I think nokumodela kangisiza. Yabo. Yeah. Because siyabanqunu umodeleni in a room sibe nqunu. Namantombazana. Uyibone nje dick print ulibone nebele. Mawubuka ibele nje. Hey, Relax. hey madoda. Angazi noma ngizothi nibusisiwe noma ngizothi kunjani. Right. Okay. Udlule imene inzima kakhulu and nengicabanga ukuthi yabona Ngisagowa guys. Ngisagowa. Akumile. Aha. Kodwa ngasohlangothini lokuzamukela umuntu oyena nokuba proud ngomuntu oyena ngicabanga ukuthi ugeqe amagola vele empilweni sonke sinezinto zethu esibhekene nazo nami khona ngibhekene nakho nje uma umuntu ziningi izinto obhekana nazo and kuyiqiniso lelo ekumele wonke umuntu alazi angazagcina athatha izinqumo mhlawumbe ngokuthatha impilo yakhe ngokwenzani wonke umuntu ophila emhlabeni even upresident even ubani ohamba ngama Mercedes ohamba ngani kodwa ekugcineni ufica ukuthi nawo nezinkinga zakhe so wonke umuntu unazo izinkinga zakhe esidila nakho kakhulu la ku NT91 TV inkinga ezibhekana nabantu abagay ngicabanga ukuthi okukhulumile kuzobalekelela abantu abaningi futhi kuzokwenza ukuthi nalo osendaweni yasemakhaya okwi-environment engazemukeli izimo ezikanje nabazali othothi uzothola ingane enesimo esikanje ngicabanga ukuthi le episode isifundo esikhulu kulabo bantu siyabonga futhi ukuthi ufike lana uzokwazi ukuthi uqwashise abantu futhi cause kakhulu is to raise awareness ngabantu abaphila kanjena yebo nanokuthi imndeni mayithola umntwana okanjena kumele ikwamukele kanjani lokho kumele imtreat kanjani bayeke obhuti noma lo mukushaya ingane bayivalele emakameleni it won't change but like I think ngiyaxolisa unqamule no ayungakhuluma but there is I forgot I think it's asexual kuba khona umntwana osala with both usike saba naye khona la uba khona and then umzali ebe unfair mhlambe lethi mina ngifuna nami
abe umfana yabo. And then also experience everything le umuntu osifazane adlula kuyo and then azama ukumshaya. So I think just to talk it out ukuthi nje ngikhulume nabantu especially abazali ne-society nje iyodwa. Ngiyacela ngiyanxenxa kini actually kumele ngihlale kahle nje khona babone ukuthi ngiyahlonipha. Phakathi wase-South Africa nkosiyami ngosimiswa kanjani uBlack Aqua. Nesicelo guys, you must stop killing us. We are humans, siyaphila, we have family, we need love. Sadinga uthando lwenu ne-protection yenu. If singe-protect mina, so protect ba. And sekhona lento engizwayo manje ukuthi thina si-lucky charm ama-gay kwabantu abasebenzisa ama-dark forces. You guys, you must stop killing us. Siyaphila nathi siyafuna ukuphila. Singabantu nje ukuthi thina siyiphilela eflekini kwi-Rainbow Nation. But guys, yeke lento engenzayo. No, ukuthi usuzoba nobhuti okay or oyi-lesbian wena usuzothi manje kif. Be an ally. Understand that hlala naye phansi umbuzo ukuthi okay, this is you. Ufuna ukusupporting ngani? Okay, I'm not gay. Umuntu othi I'm not gay. I'm not part of you guys, but I want to be an ally. Ngizokwazi ukunderstand ukuthi ngisho ngaqhamuka oSibusiso or whoever bazame amajita abawudelela ngikwazi nami ukulwela protect ngoba owasekhaya wegazi lami or umngani wami yabo imani ne-understanding and then awumtshela ukuthi okay i-boundary yami mngani wami especially when it comes to friends mngani wami you could be everything kodwa just know a line yabo nibe ne-understanding hayi ukuthi manje ukuthi usuzoba comfortable kakhulu thina la mentally waba comfortable kakhulu ama-gay vele acabange something else kanti ungcono umuntu uma ukhulume naye prior nibe ne-understanding yabo kodwa guys ngizolokhu ngibinetshela stop killing us siyafuna ukuphila siyafuna sesigoqa nje uGrind uyawazi yes I do yo ungathini ngoGrind khona ukukhulunywa ngezinto ekuthiwa kunokuthathwa abantu behambe beyothunjwa beshuthwa ama video bengazi kuze kufike kweni into enjengaleyo. Okay, I'm Qamala. What's Grind? A friend of mine wangihlanisa noGrind. But yabo into yangichasula kuGrind. Abantu abalapha bakhuluma nje into engekho. Nonsense. Uzothi uvula nje uzobona imanhood yomfana ngen message yabo. So mina again izinto ezangishape to be the person that I am right now. It's modeling and sports. So ngiyakwazi ukudiscipline kwezinye izinto. Uyabona nokufana ukuthuka inhlambi ukuthi manje sengiqala ukuba iparasite yabo. Sengiqala ukuba la. But inhlamba into nje ehlanisa because I don't even watch porn. I hate porn. And I think umodel because umodeleni ngithi mele kube khona izinto ongazenzi. Isport khona izinto okumele ungazenzi and awumele ube active kakhulu sexually. Yeah. So I think ilo into engishapile to be the person that I am right now and igroove nayo engishapile in a way. Ngoba manje sengiyabazi ingqondo zabafana sengihlalile nabo. So I understand how boys operate. uGrind no angothandi. Actually ngiyafisa ngabe wonke umuntu oGrind I delete leyo app because it's not good. Hotspots in the cities right now to locate gay people. Nokuthi benze lezinto abathi zenze dark force like a charm. Elapha baba locate khona mina I have lost so many friends the past 2 years through Grindr. Last year I lost a friend uClement I think waduma lo wadutshulwe egoli my Grindr. Nala eThekwini lo wakwazwa Grindr. So angifuna nje ukukhuluma ngayo Grindr. Cut nje. No, hayi sibongile kakhulu ngicabanga ukuthi le episode yakho iyoba usizo olukhulu kubazali kakhulukazi kubazali okuyibona abanokuthola abantwana egcina umzali umntwana engasamthandi abafowethu nodadewethu uma uthola udadewenu ekulesimo noma umfowenu ekulesimo
sebezokwazi ukuthi iziphi inyathela kumele beyithathe futhi kumele bemlekelele kanjani ukuthi agcine ekwazile ukuthi aphumelele. Igama lami nguProfessor Mkhize, ngidabuka phansi kwaNongoma esigodini sabho umthetho ngosohlangothini lakamandlakazi le oyethamele How I Discovered Myself ngaphansi kwemabona kude NT91 TV, the voice of the unheard. The voice of the unheard. Kamalami Kengu, Black Aqua Wagandaba, the Chrome Antico, super international model, and Thomas Aneum Kunyat. Thank you.